Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lithuba ngibonge i-support nothando nesikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. So we aren't, and I'll be quite honest, I mean, we could threaten to bring KwaZulu-Natal down if they don't agree to the document's terms in Gauteng, but we're not going to do that. We're not irresponsible people. General elections abekhona ngomhla ka-29 kuMeyi 2024. I-MK Party KwaZulu-Natal ihambe phambili ngamavoti, kodwa yangawini majority of which is 50+1. Kwase kusuka i-ANC, IFP, iDA kanye ne-NFP bahlanganisa i-Government of Provincial Unity. Ngaleso sizathu base beconstitute a government ngoba sebene majority. Enyangeni ezedluli i-MK Party fake i-motion of no confidence against uPremier waKwaZulu-Natal ubaba uThamsanqa Ntuli. Uyazi ke uma i-political party ifile i-motion of no confidence kufuneka ikhulume nama-political parties ezobamsana nawo ukuze izokwazi ukuthola amavoti, ngoba ekugcineni kosuku it's a game of numbers. Ekugcineni kosuku nje it's a game of numbers. I-NFP yaphumela obala ukuthi yona iyahambisana ne-MK. I-EFF bingakaze yasho lutho. Kodwa ke namhlanje kuseni ngaphambi kokukhuluma uCIC, namhlanje kuseni omeli EFF KwaZulu-Natal uthe mayikhuluma ne-SABC wakhuluma kanje. Clear mandate to the people that are deployed in the legislature. We've been given a mandate of the EFF. Let's have bilateral talks and a discussion with the MPP, which is the party that has since put in that particular motion. So in essence, we are agreeing to the motion, but we have not concluded as yet our talks and the discussions. Because we cannot go there, because politics is also about numbers. We cannot go there as to whether we are going to emerge on the day. But what I can confirm to you is that the EFF is in talks, is in negotiations with the MKP and the NFP, political leadership of the NFP. Usechazile kokhulumela i-EFF KwaZulu-Natal ukuthi yingxoxo zisaqhubeka ngoba kusafuna kuboniswana, ngoba kufanelanga basuke nje bengazi benzani, kodwa kusaboniswana nanokuthi uma kungase kwenzeke isicelo sabo siphumelele ufuna kubuswe kanjani, ngoba phela kufanele iKZN mhlawumbe bayithathe bengakubo, kodwa kufanele lokho kuboniswane ukuze kuvunyelwane ngokuthize. Ingakho ke ethi ingxoxo isaqhubeka. Njoba ngisho ukuthi i-NFP yaphumela obala. Namhlanje ke uCIC uma ekhuluma nabezindaba ukubeke ngokusobala ukuthi bona njenge-EFF bazoyisupporta le motion efakwe i-MKP lapha eParliament. Ngicela uzwe la. MKP is not 36%, it's 45. 47%. It's not 36. It is democracy when 36 is ruling Gauteng. We allow that. But we refuse to allow democracy to rule KZN at 47%. That doesn't make us an MKP friends. We are not friends. Our relationship is still what it was yesterday. But we cannot go against the will of the people. At least respect the will of the people. It doesn't matter how much you disagree with those people in KZN. Chazile kuCIC ukuthi MK Party na 47% eKZN. Uma ngabe eGauteng kuno 36% bese kuthiwa idemocracy ngoba abantu baseGauteng bebefuna ukuphathwa le political party no 36% yasihlangana namanye kwenziwa icoalition, wayingenzeka into efanayo KwaZulu-Natal. Ngakho ke egameni ledemocracy hayi ngoba besupporta iMKP basami la bamkhona, kodwa bafuna ukuthi kwenzeke idemocracy ngoba abantu baseKZN yibona abantu abavotela iMKP. Asiluleke kulolu daba, singene kulolu daba lesibili. Ngeke ngabona la ensukwini ngabona kudiliza izindlu zabantu ngapha eNkandla ngoba kuthiwa zakhe emhlabeni kaMasipala. Udaba engakaze ngalilandelela ukuthi kwenzakalani, kodwa ngiyibukile ibhlungu leyanto. Ngizokucaphunela ama-video bese ngicaphunela i-judgment ekuyiyona ephumile mayelana nalezi sinqumo sokuthi kudiliza izindlu zabantu.
bazi umasipala uzodiliza indawo yabo la yabo eminye imizi nayi ngane ngaphesheya hey yadiliza ibanayo manje yes zakha lo lapha hayi kwaqalo hayi kwaqalo hayi kushubi awumuzweke lo hayi phela idale lento leyo manje afuneka we hayi phela usemsebenzini Ngani zakwethu sanibonani okankomgodolo umfana udaba nelwazi. Cha ngithi ake ngibingelele kondaba ezitha nje bonke abakhona. Ngibingelele lapha enkosini yakwaShezi eNkandla ndaba ezitha. Cha ngithi angenze le video nje ngiphatheke kabi. Uyabona into eyenzeke lapha eNkandla udilizwa imizi yabantu. Lokho kukubeke kwacaca ngokusobala ukuthi amakhosi awayilutho uhulumeni omkhulu ukunamakhosi. Kuyodiliza imizi yabantu endaweni yenkosi. Ngicabanga ukuthi inkosi uShezi. Ngicabanga ukuthi inkosi uShezi. Umasipala unamandla okudiliza indawo inkosi ikhona. Ikhansela endaweni linamandla ukunenkosi. Yilona elithatha izinqumo. Ibhlungu lento eyenzeke lapha eNkandla. Futhi angicabanga ukuthi ukhona umeya ngizwe bethi uNonhlanhlabani. Angazi ubani uNonhlanhlabani lemeya nansi niyayibona lana. Ngiyamangala nokuthi umasipala waseNkandla unayo imeya. Bantu baseNkandla lalelani nginichazele. Iqembu leNkatha Freedom Party asoze lama nani. Bayanenyuza bayanenyanya benzela ukuthi kugcwale izisu zabo. Bahlulekile ukucabanga lento abayenzile lapha. Balwa nenkosi ngoba benza le nto bafuna ukukhombisa umphakathi ukuthi sibakhulu ukunenkosi thina. Amakhosi awathathwa notice. Mawuyibona inkosi ungaze uphike ukuthi inkosi ngoba ayihlonishwa awahlonishwa amakhosi. Isithunzi salenkosi yalapha eNkandla inkosi uShezi sidicilelwe phansi ukuthi kubulawa imizi endaweni yayo ngoba uhulumeni noma umasipala unamandla kunenkosi. Bebefuna nje ukuprove ipoint ukuthi sibakhulu kunenkosi. Bantu baseNkandla isikhathi manje sokwenza ushintsho. Umama lo useless mayor yaseNkandla. Bathe uNonhlanhlabani uNkulunkulu amshonini lo mama lona. Ibhlungu lento eyenzeke lapha. Ukwakha one room ujulu kube manzi te. Amathuba emisebenzi awekho.
osuke ukuzamile usuke ukuzame waphusha ngamandla. Ngibone nomunye umuzi lapha ubone umuzi wakhiwe ngodaka uthi wakuhlala ugogo kuloya muzi loya uzokwenziwa njani loya gogo. Ninonya ama-official kamasipala waseNkandla noNonhlanhla umeya walapha eNkandla ningorwabish ningodoti into engakwazi ukucabangela abantu. Ninenhliziyo ezimbi ezibolile ama-official amasipala waseNkandla. Ubolile wemeya waseNkandla uNonhlanhla uhlulekile ukucabanga. Nonhlanhla Duze ngathi kulapho Nonhlanhla Duze ubolile awukwazi ukucabangela umphakathi. You are rotten. Awungashaya isilungu ayibolile ntombazana. Bantu baseNkandla isikhathi soshintsho. Lento yokuthi thina siyinkatha obaba babe inkatha angeke sishintshe inkatha iyekeni leyo nto ngoba banichaphaza kanje ngoba bayazi ukuthi nizilima zabo. Umasipala waseNkandla ilokho engizonitshela khona nje. Ake ngehlele ngenzansi. Ukungahlonishwa kondaba ezide kubhlungu. Ukungahlonishwa kwamakhosi kubhlungu. Kulungileke kodwa. Shintshani bantu baseNkandla. The time is now. Ngo-2026 bonisani yonke lemgulukude ephethe umasipala waseNkandla ukuthi inini enivotayo akubona abavotayo. Musani ukuvuma ukwenziwa iziphukuphuku. Bayanyuza kuthiwa hayi namaqabane nina ngeke inkatha nilahle ngapha bona bayadla izisu ziyagcwala benza umathanda wabo olwabishi abaphethe umasipala waseNkandla. Umama umeya walapha ubolile unenhliziyo ebolile uhlulekile ukucabanga. Le nkulumo oqeda kizwa nje umbono kaGodola. Angiphawuli lutho ngayo, angisho lutho ngayo. Ngichaze ekuqaleni lolu daba angizange ngalulandelela kangako kodwa nje ngikhathazekile yazi mawubona ukudemolish izindlu. Into engizibuza ukuthi iphi Human Rights Commission ngoba uma uhulumeni udecide ukukhipha abantu laba abahleli ngokungemthetho emkhukhwini nama illegal immigrants abasemkhukhwini isukuma ngenyawo ithi no, it's inhumane. Iphi Human Rights Commission? Asifunde nansi judgment siza ukuthi kwenze njani. Lena i-judgment ephuma kwe-High Court yase-South Africa kwi-division yaKwaZulu-Natal ePietermaritzburg ngomhla ka-19 kuFebruary 2025 phambi kwe-Honorable Acting Judge uMcIntosh udaba phakathi kwemasipala waseNkandla okummangali emangalela uSimphiwe Nkosi ummangalelo wokuqala, uDumisani Dennis Gamet ummangalelo wesibili, uMthobisi Nene Makhanya ummangalelo wesithathu, Fenwell Mfanyana Ngubane ummangalelo wesine, July Mdluli ummangalelo wesihlanu, Mxolisi Thusini ummangalelo wesithupha, Induna uSimon Magagula ummangalelo wesikhombisa, Induna uBenedict Khanyile ummangalelo wesishiyagalombili ka-8. Ifundeka kanje na. Having read the notice of motion and the other document file of record and having heard counsels for applicant, it is ordered that the 7th of the 8 respondent and any person exercising powers through them are interdicted and restrained from selling and or allocating land falling within the boundaries of ERF 5000 registration division GU province of KwaZulu-Natal in extent 539,3336 hectares. 2. The first of the 6 respondents be and are hereby to forthwith vacate the portion of the land which fall within the property as more fully described in Prayer 1 above and to give applicant the vacant occupation of the property. 3. The first to the 6th respondent and any person occupying through them are directed to remove all their belongings from the property forthwith. 4. The first to the 6th respondent are forthwith interdicted and restrained from carrying out any further building or construction operation activities on any portion of the land which falls within the boundaries of the property. 5. The first to the 6th respondent
and are be hereby ordered to forthwith restore portion of the land which they have demarcated and upon which they have built immovable structures to the state and condition which these portion of the land were in immediately prior to the respondent, commencing with aforesaid construction and or demarcation. 6. The respondent fail to comply with the order in paragraph 1 to 5 above within 3 months, the sheriff of the above honorable court or his lawful deputy and or the South African Police Service are authorized to assist in giving effect to the above orders. 7. The respondents jointly and severally, the one paying to be absolved, are directed to pay the cost of the application, such cost to be on scale C. Le order lena yaphuma ngomhla ka-3 ku-April 2025. Lokho kuchaza ukuthi njengoba ubona manje umasipala sowuthatha isinqumo sokuthi uze nama-excavator kudilizwe lezindlu ukuthi kudala yaphuma i-order ukuthi labantu abasuke kuloya mhlaba. Futhi isho kahle court order ukuthi uma kungenjalo kuzobe sekuzo sheriff okanye amaphoyisa njengoba ubonile kuzobe abantu sebesuswa kabuhlungu bona abantu babenikiwe ithuba ukuthi nje phela uqala phansi kunzima ukuqala phansi ukuthi usuwakhile bese kuthiwa suka nje kule ndawo uphinde uyoqala phansi yokwakha kwenye indawo kodwa khona babenikiwe isikhathi sokuthi abamuve mawucabanga ukuthi kwaku-April, uMay, uJune, uJuly manje sekuze uDisemba kunezinyanga futhi ezinye eziwu5 aphinde bazithola ukunje ngoba into ebuhlungu into engiyishoyo uqala phansi kunzima ubonile izindlu ingakanani uma nje sekuthiwa mova kulesikhathi okalelwe sona kwakhiwa ngeyimali ukuze ufike uqale phansi wakhe kuleyo ndawo angazi phela ukuthi bebezokwakha kiphi indawo noma bebenikiwe indawo noma benganikwanga anginalwazi kodwa ngisho nje ukuthi i-court order yaphuma ngo-April ebatshela ukuthi abasuke kuleya ndawo ingakho manje sibona izindlu sezidilizwa yingoba yaphuma i-court order. Ngicela ukuze ukuphala kwakho comment section ngalokho mina nawe sidibane kwivideo elandelayo ngiyabonga.